Good evening, everybody. Hi, my name is Uzama Ngubane, but y'all know me as the Short Shadows, and this is Zululand Studio TV. But angihambi ngedwa, njengenjwayelo ngihamba nobhuti wami uLokishi, and today we are interviewing Miss Leo Music, who is doing Afro pop as well as a cappella. Very different genre from what we're used to. So, bhuti wami, I'm gonna throw it back to you. Hello, hi, ladies and gents. Ulokishi nakanjani into ecale baphethe ngekhothakethe ngama-lips ngisayiphathe yamashiyo, right? Senze kanje. Ngihamba noZama, the best queen yasoLundi. Sizoyenza i-live interview, guys, ku Miss Leo Music. Yes, Leo Music. She's one of the best, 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 best musician ekhona la eLundi. So one of the things I can promise you ukuthi kwasanyakaza, just stay there and look at the lokishi nozama bekwenzela into eyi-one sibangena ngempela nakanjani. So Leo Music, just tell us more about yourself. Why igama Leo Music? Qhamukaphi igama? Lisukaphi igama elithi Leo Music? Ah, ngizoqala ngibingelele bami la, ngibingelele la kwaZulu Studio, ngibingelele nababukeli. Leo Music, mina ngumuntu ozalwa ngo-August. Ngangizalwa ngo-August, Leo, that's sign, njengoba sikhona Cancer, Virgo, what. Then ngiyi-Leo. Ngase ngifaka u-music, ezinye music, so Okay, so uLeo usuka egameni lakho, I mean egameni le-birthmonth yakho. So kwase kuphume kuLeo igama lakho, siwazi kangaka. Ngike nganothisa nanokuthi abanye babantu abasakwazi ngisho ukuthi igama lakho lokuzalwa ubani. Mhlawumbe singadlula nakulokho. Igama lokuzalwa kahle kahle, one for abazali. Ubizwa ngubani? Ah, ekhaya ngibizwa ngoLihle, Lihle wakwambhele. Leo Music is just a stage name. Okay. So your star sign inspires you. And yazi njengoba bengisho ekuqaleni, you chose a cappella. Why? And it's one of the deepest music I Yeah, I'd seen. it takes an art You to know, create a cappella. Akufani ne-comedian phela soke singabokuseni. Yes. Like ipiano nje, into ethandwa njengabantu. Okay, yazini life njengebhola yabo, but then i-acapella mfethu into engadinga ukuthi ube ne-inspiration behind. So what inspires you? Why acapella? Ah, ngathini? Acapella ngiyayiphika. Like umculo deep. Acapella is very different. Ah, akuwona umculo enziwa noma ngubani. So ngasho ukuthi ngithatha from the soul, something Soweto. Those people inspire me a lot. Yes. So acapella ngiyithanda kakhulu. Angiyena umuntu othanda ukusina. Yabo njengabo piano and stuff. Ngithanda ukuthula, lalela i-voice. Yes. uJulius. Classic. Yes, the classic. So acapella, I love it. I just love it. Anginayo indlela yokuyichaza. Just Yeah, it's in the passion. Alright, behind uLeo Music, ngoba sikubona manje. Uqale nini? Ah, ngena ku-music industry. Ngaqala 2015. Ah, negroup yami, Thulani Voices. Sahlukana-ke ngey'zathu ey'thile ney'kole kumele sifunde yabo. Ezihlukana mina ngiqhubeka ngenza music. Izinto engiyithandayo, into engizalwe nje ekhaya nje vele siyacula. So from ma to baba, ama-siblings siyacula. So yeah. Okay, tell me about the support, because one thing I've noticed ukuthi it's so very difficult to uthole support mhlawumbe from the surrounding, from umphakathi wakho. Abanye bezikutshela ukuthi mina ngiyinyanga but ngihanjelwa abantu abakhulu. Uyibona lento leyo. Tell me about the support you get ekhaya, mhlawumbe emphakathini usaqala lo music wakho, because manje we can wonke umuntu uyabona ukuthi you are influencer, socially you influencer kuma social media, wena vele kahle kahle yakhe social media. Ukuthi angibuza nanokuthi i-Facebook yakho noma yenziwe wu, because wonke umuntu noticed ukuthi ikuwe le nto lena, wonke umuntu, you are being influenced. So tell me about the support, ukuthi how come ukuthi ube ne-support kanje manje? At beginning wawune-support engaka yini? No, support ngithola kakhulu manje from my family kakhulu. Family yami nje namanje ngiyabonga for i-support abanginikayo yona, bangiphusha kakhulu. Ah, back then support yayilekha kakhulu because kwamele sifocus esikoleni sisabancane, sino 15 years, abanye 17, abanye 16. Yabo siyashiyana ngeminyaka. So support engekho kakhulu kangako. Once ngaqeda isikole-ke wami bebona ukuthi hayi no, yazi lo muntu lo uyayenza le nto le, into ayithandayo, hayi no, ayikho esizoyenza lo, silokhu sithi ayifuni funda, ngicela simsupport ngento ayithandayo. So yeah, bangisupporta kakhulu. Yabo, ngiye nga-recognize nanokuthi u-recognize ama-artist amakhulu aseyaziwa na-internationally, la esikhuluma khona ngo-DJ Blaze nane-company yonke i-Shoelace. Mhlawumbe how did you come to ukuthi uze wazeke na mhlawumbe noma ukusebenzisana nama-artist amakhulu kangaka? How did you make it ukuthi uzube in this big position okuyo njengamanje, and how does it feel? It feels so good. So good, yeah. Can you imagine? Artist enkulu mfethu nawe, yabo nje. Kade ngibuka nje ukuthi mhlawumbe uLundi lonke, it's one of abantu aba-recognized, ingasasiwuLundi wonke, even international. So it means ukuthi nawo nalento eshoyo ukuthi kungekudala internationally they will know. Yeah. Awu, DJ Lace sihlangane kumuntu bengenza i-project ngisebenzisana kakhulu noBamdlovu, waziwa kakhulu cala production. Bengisebenzisana naye kakhulu, so sahamba salapha e-studio kusa-DJ Lace, ngafike ngarekhoda project esisodweni. Wabona-ke sho naye ukuthi no, lo sisi lo, there's something about her voice. Then after mhlambe after 2 weeks siqedile ukwenza i-project, wafonela singacela senze ingoma, naye ezokhuluma noma inini because njengoba kune-Always Love You featuring Sithumile. Futhi siphindile nje ingoma yakho. Ngilindile, soze ngilibale DJ Lace featuring Real Music. So yeah, I'm so happy ukuthi ngisebenzisana naye nje, ngijabule kakhulu. Having a platform lapho we by luck and by chance abantu baningi they don't get the opportunity when betholile. What is it ofisa ukuthi uyenze as uqale in your own hood? What is it ofisa ukuyenza for a person osaba ukuqala? Ah, ngingakusho nje, ngingamnikeza nje amazwi ukukhuthaza ukuthi la kwa-music industry kuyabekezelwa kakhulu, nokuyithoba futhi kubantu, ukuhlonipha kakhulu. So leyo nto leyo iyakuthatha, iyodwa nje iyakuthatha ikubeka endaweni. So yeah, bekezela mfethu, bekezele, bekezele, awungekugcizelela, bekezele, kuyabekezela. Nami ngangiyitshela ukuthi nje nami ngenza music, ah, kanjalo ngizokhuphuka ngiye lapha phezulu. Awu, ngokwenzeka kanjalo, just need to be patient, linda isikhathi sakho. Usasho leyo nto, I'm sure phambilini there are people who have told you ukuthi yazi you will never make it, mhlawumbe you are not good enough, mhlawumbe even the background osuka kuyona it won't take you anywhere, mhlawumbe bese kutshela ukuthi noLundi nje wazi ba on top level. But in those situation noma positions, how did you come to make it? Mhlawumbe yini be-inspire isho ukuthi who's that person uma ukhuluma naye mhlawumbe in situation like that? Yini be-inspire isho, okanye there is someone mhlawumbe behind obekusiza ukuthi okay, you need to push, yeah? Ama-rumors khona bengiwezwa ukuthi nabethi bese nje lento yenzayo ayikho isidaba. So mina umuntu osheshayo ukuzwela, ngi-sensitive kakhulu. Ngingakuthola ukuthi yazi ngiyeka mina lento, ngibuyele esikoleni, and uma ngifika esikoleni akulungi, la lubizo lakho lwaka-music. Calling. Qale phansi, ngibuyele emuva, ngithi yazi i-music, focus ku-music wakho, uzophumelela, uzoyenza lento, kukhona abantu abazoku-notice, bakubone i-talent. Ngihambe njengoba ngishiye ukuthi family yami iyona engi-support kakhulu, ngikhuluma kakhulu noma wami, uma close kakhulu naye, siyakhuluma into esingakhuluma ngayo. So ngimtshele ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi ngizizwa kanje kanje kanje, asho ukuthi no, mntanami, suku-give up, pusha, pusha, ne-time ba umuntu wazi umculo kakhulu, uyawazi like. So ngimtshele ukuthi baba, ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi, athi hhayi, bekezela, ungathathi leso step qala. So yeah, family yami nje, njengoba ngishilo, music ilikhaya. Would you say if it was ukuthi unomunye umndeni ngabe izinto ayifani njengoba ziyiyona manje? Yeah, ngeke ngazi, ngeke ngazi. And ngiyabona ukuthi umbuzo lo, hey, it's a very good question. Yeah, see, from where I look at, it's like Uma is always there. Yeah, she's Ubaba That's is always there. Do you think in any possible way mhlawumbe ngabe kuyafana? Akazi, akazi futhi azizali abantu abafanayo. Akazi, akazi, ngaqamanga, angazi, but nje support ekhaya too much. Wow, it's a very, Going very back to 2015 where naqala as a group and being here today, ukuperforma kwakho in front of people back then. And nama-achievements osunawo manje, what is the difference? Yeah, back then ngathini, 2015 sisayifufusela nje, sizamela i-support ezishilo ukuthi incane, so ama-performances ngiswathola kuyilawo nje vela because sisenza i-gospel and i-gospel yenziwa abantu abaningi. Gospel but acapella. Because ngishilo ukuthi vele acapella ke, so support incane. Nabantu uma uculela yabona nje ukuthi Bevele bedabukile. Yabona leyo nto leyo. So manje angake ngisho ukuthi sengiyaperform manje, senza lawo makhava lawo. Singenza umona, there's umona TNS, but ngenze acapella version. Ngenza amacala amanye ne-vocalist, acapella version, senza amakhava just for recognition. Ukuthi abantu babone ukuthi okay, nani yenza. Ungenza kuphi lama-covers? Live videos? Do you post? Ngine-studio laphaya around ngasekhaya. No-DJ Katholi, producer, yena ongisizayo ukuthi ngirekhode nabo-Mado, C2I, ngirekhode khona. And then I have my manager, uMr Bonga Zulu, yena engiphushela izinto ukuthi Mr Manager nami sengikwenzile, engenzele artwork and all the stuff, bese ngiyiphusha kwi-social media. I strongly think ukuthi kumele siveze le yamakhava osuwenzile kunomuntu okanye umlaleli olalelile lapha ekhaya noma ubukayo, usibukayo nje. By the way, uthi ngiyayifuna le khava le, ngiyayilangazelela le khava le. By looking of angimazi uLeo Music, but ngendlela ayiveza ngayo, it sounds like there's something, yabona, and I need, ngiyayifuna le khava. So in position like that, okanye uthi omunye ngifuna ukuthi ngibe khona kwi-cover yakho noma umusic wakho ozophuma, kuba kanjani? You have ama-terms and conditions, ama-T's and C's, mhlawumpe kwi-situation kanjalo, noma uma nje ukhona u-available kuyasetshenzwa? Ngoba manje ngisayiphushela nje ngiyi-one, ngisayiphushela, anginawo ama-terms and conditions, but ngisawumuntu ngiyiphushela yedwa. Uma kukhona ofuna ukusebenzisana nami othanda acapella, akunankinga mina as ine-voice. Angisho mina ukuthi ngicula Okusho ukuthi kahle. uyangikhipha kahle kahle. Like mina nawe vele, so vele No. nje, it's fine. Manje Noma lento ye-acapella isinto abantu abahle nisho phela bafethu. No, like ngizama ukuthi uma kukhona into onayo ethinta acapella, like o-beatboxing, ikhona nje ama-techniques amaningi asebenza ama-acapella. Wena nje mhlawumbe uyakwazi uku-beatbox, ngingakusebenzisa. Ne-bass ngingakusebenzisa. Hayi phela vele, yeah. Yes, so uma kukhona ofuna usipana nami. Udlela umona, Mzamo. I know it's fine. Sebadlela umona. Ngiyezwa ukuthi ukhiphe enye ikhava abayibiza ukuthi eya-TNS, umona. Yeah, ngeke ngezwa futhi ukuthi iwumlilo ngendlela eyisimanga. Ngeke ngayizwa ukuthi umlilo ngendlela eyisimanga. I'm sure kunabantu abayidingayo, kunabantu abayifunayo, kunabantu abafuna ukusebenza kuyo kanye nawe. I'm sure mhlampe in one way or the other ungasipha mhlampe ama-social media handles wakho okanye usiphe inamba mhlampe. On Facebook, on my page, on Leo Music. On Twitter, Leo Music, @LeoMusic08. Then ku-YouTube you can go and subscribe laphayana kwi-channel yami, Leo Music, uzobona nje amavidiyo laphaya, uzombona nje usisi omuhle lapha sukile laphaya ucula kamnandi. Okay, give us a shout out kubo bonke abantu esebenzisana nabo nabantu okwasebenzisana nabo nomndeni. Just a shout out nje to everyone ofuna ukuthi lapha ekhaya uyangibuka njengamanje. Mhlawumbe nama fans wazi ukuthi this is my content fan okanye boyfriend or girlfriend. Just give a shout out nje kuwo wonke umuntu njengamanje sibuka. Ufuna umama mbulale manje. No, ngizothi shout out to my family for i-support yabo enkulu. Shout out to Mado, DJ Kato, C2I. Shout out to Makumalo for i-support anginikeza yona, best friend of my best buddy. Yeah, shout out to my fans, abathanda umculo wami nje. Shout out to my manager. I love you so much. As the last perspective of the show, baningi abantu that wish to start, and uqala has to be one of the biggest things. Njengokushilo ukuthi it was hard ukuthi uqale, there were points where you wanted to give up. Umuntu osaba ukuthatha i-pen to paper or just record, yini ongayisho kuyena? Yeah, just Ngingasho nje ukuthi as long as i-support bemnikeza, ungaqhubeka. Support phela iyona ibalulekile, iyona mgogodla wakho. Uma i-support uma ingekho vele nawe uzogcinela phansi ukuthi ayazi ngiyeka le because ayekho umuntu ongisupportayo. But nje ukubekezela nokuyithemba bese uyi-support. Ubekezela, uyithemba nokuhlonipha, uzoba right. Yena nje izinto yakho wazi ukuthi into yami, ngekho umuntu ozongitshela. Thank you. Alright. Thank you. Bekezela, hloniphe, and you will always be able to succeed. We are available on Facebook, Twitter, Instagram, and do subscribe to our YouTube page, which is Zululand Studio TV. We love you, That's we love where we you, get love you. Bye.